NginguVusi igama lami, ngowaXaba isibongo. Iminyaka yami about 61. Unezingane ezingaki? As minus mhlawumbe zilabo 23. Ingane zikababa khona uGugu, uLindelani, uSimamane, Ubhuti uMxo. Bese ngiza ngobhuti uGill. uSne, uZekhethelo, number 7, uNdu, 9 uSanele, Nonhle. 11 kuzoba uSithe, 12 kube yimina, 13 kube uZevile, 14 uZiyanda, Amawele. 15 uNoxolo, 16 uSne wentombazane. Ngizobala umfowethu uMangisi. Bese ngilandela ngothi. Bese kuba umfowethu uNgquba. uThulani, uKini, uSibani. Papa was a rolling stone. Eish. Abomama abazalayo bangaki? Ngeke baba u-70. NguNduduzo wakaXaba. Ngineminyaka ewu-36 years. Ngunonhle wakaXaba, I'm 34 years old. Ngu-Fortunate Sihle Xaba, ngina 33 years old. Uthi Maxaba Mkhwanazi. I'm 27 and I'm from Durban. Empilweni yami nginoswazi. Igama lami uNomaswazi wakaSimelane, ngineminyaka ewu-28. Salobolile phela ngase ngenza ngendlela yami kodwa ngisazowenza umshado. Mbonile usibani befuthi kanjani? Embonile. Sayona isincane. Yazi. Sabe sihambe naye esontweni namhlanje. Uswazi ngambone ambone emngcwabeni save abantu nangempela ngakhuluma naye. Ngenhlanhla kaNkulunkulu ngayithola into engangiyidinga. So far usangiphethe kahle. Wafika wangizalela abantwana wangitholela umntwana womfana. Mhlambe khona omunye uzayo. Angicabangi ngisefaka ijazi lesonto. Ah, uzokhulu. Umprofeti. Elingakanani ijazi? Elincane. Umprofeti. Ubudlelwane bami nobaba Nonkosi, umnikazi wantshontsha inhliziyo yami, baba wey'ngane zami. Ontanga yami shem ngiyabonga. Ngeke ngithi ba too childish kodwa ngiyabonga. Bese ngifuna into yokuthi ngifuna impilo yami iqonde, ngakhe ngiye phambili. And then I went for umuntu omdala who's old enough to be my father. Iphupho lami bekukuthi angifisi ukufika kwi-age ka-30 ngingashadile nomuntu, kodwa futhi engazi kahle ukuthi uzoba khona at all times, yahambisana imibono yethu. Salobolile phela ngase ngenza ngendlela yami yabameli bami kodwa ngisazowenza umshado. Ngigcine nini ukufaka ijazi ngesontweni ku-blue uSunday service u-11 kade ngagcina esontweni. At first ngibe nokuthi abantu are gonna judge me ukuthi hawu, last year ubekhulele lo, na this year futhi ukhulelwe. Most of abazali are finding very hard to accept the fact that isempilweni kababa. Mina ngizoba yinamakhaza esontweni, kufanele ngifake amasokisi. Awu, awu gogo. Phela kuyabanda, ukugodola kuyikokuthi ogogo noma yini, kuyabanda. Angeke phela. Senguba usofaka kumasokisi, ucebo lethu la. Yasho ukuthi kucebo lethu. Hayi, nguthathe phela uma ngizothatha isalukazi.